Chomi, Zaran. Chomi, makina pili. Ufuna ukungitsengisa umntwana. Ufuna ukungitsengisa, ufuna ukungichafika. Uzela ukuthi wafaka khona umshado. Ya, na Chomi, ngiyashada namhlanje. Uyashada? Manje Chomi ngishada for 4 months, singashada for. Chomi mina ngiyamthanda uJabulo, ayikho into engizoyenza. Nathi ngiyada umuntu lo. Makoti, uyavuma kumshado uJabulo mngomezulu? Ngiyavuma mfundisi. Ngicabuze ke umkhwenyana. Wozala. Ngijwayela. Wozala. Awukhathala ke namabhulu ayayithi. Ngifuna ngifake inqindi. Ishilo ukuthi izisho ndozigeka. Ngamshayi, ngeke. Also mina mele wena ukuthi ubuye nabangani bakhe ebusuku. Wozala. Ufuna amaphoyisa. Mawubona mina ubona isilimi futhi wena unkolo 80,000. Yo. Chiyo ngicela ukufana lethana ngisuze ebheka abantwana bakamakhelwane bahlupha. Beka lo mesi phansi. Beka lo mesi. Ungafati futhi. Beka lo mesi akena. Yikho bakukwazi udom. Ukhaletha lo mesi. Dela amdina. Chiyo ngizokufana lesi ne. Uphulela. Chomi uzila bathani. Banjani zanne. Yo ngora mina ngikhathele ulomndeni lo. Ngikhathele. Ukhathele yenza izinto eshoyo. It's fine kuzonyiwa. Ngifekisa ngami kule vile. Asihlekisi ngami. Ninathi ngifekisi ngami. Nafikisa ngami wami nasuka kwagumeta. Wahlubela ngona ngomizulu. Sengifikisa. Phela wena imthana le ngela le yabona nethi. Sandile. Ma. Chomi mancane ngizana. Teluzela. Ma. Ngizobe grind ufuna ngoba bakho. Hayda. Yini manje le? Ungazi ngasawazi ukuthi yini. Zandile mntanami, ngiyakazi ukuchaza bese ngayidili. Namanga ngoba ethwaqamba mama. Okay, ya ngiyamthanda uSifiso. Yini kunenkinga? Futhi ya mina ngiyamuva mina noSifiso sihamba seThekwini. Hlalani naye neforum yini. Babu yapi manje? Ngiyahamba mina la. Fuseka vele la. Amphinde ngibuye rubbish. Nawe. Okay mntanami, ngobuyele kamereni sesiqedile. Vele mina bengijela nanti apho sawangikwatanga vele. Ngizokubiza kula masokho. Wena wenzani? Ngathi mina, ngathi. Umntana kabani manje lo? Umntana kavusa umuzi baba le ngishadile last night ngishadile mali phela manje umntana kusakangidelela manje. Udelela kwamasini. Mina leZimbabwe ngaphuma khona ngikusiza mama. Unumakhophe nosikhabakasha uyigodika wena. Mina ungangijwayeli kabi ne. Ungangijwayeli. Wangithinta mina usununana mina igama lami ubusi. Buthi siyamkhonto. Ngithinta bona uzokuse amaphoyiseni. Awunanga nomntana lo njengabadelela kanje. Nalo mntana lo una 7 ngasikhathi una 7 njoba atshakuza kanje. Kubani utshakuzayo? Ngidinga nawe wena. Rubbish. So, skabakash. Yazi ndawo yakho. Amangizela amanirusi. Yo Amanda, usenkingeni. Hayibo, ngizani baqirikazi kusenikeza haleni manje. Into lokubulala uvusa umuzi khona manje na umzibo wakhe lana. Umbulalile masikiza haleni. Ungibhaqile ukuthi bengifebele nabaqaqanyisa ukungidivorce. And obviously ngishadela imali so angekwazi ukulahlekelwa imali. Ngiyenzeni? Okay mngani, into yokuqala kumele show ukuthi umzimba uyafihla khona umzimba amaphoyisa bangatholi umzimba. Namaphoyisa. Yo, kanjani ukuthi ngibulele? Yo, ngisenkingeni. Yo. Hayibo mngani wase umnyameni kuzalani. Hayibo yini? Ngangigqezela. Bagqezela. Yo. Manje abafana bagqezela bangaki? Ngase abafana bayi6. Bakwaphitha imese nebhamu. Mathi ngicela ukuthi voice kule khaya silivuneni umbulali. Wozala. John. Boy man nangibiza emancane. Ngizoku. Baba, wayishona manje ibhodlela manje. Mina. Mama yini wesishayela kuzalani? Mina baba kusithola divorce. Sengikhathele. Divorce ngoba kenzakaleni? Buzihlo, uyekhisolala baba se next door. Ubutsembiso. Ngiyavuma vele yini kunenkinga? Baba nawe. Ya, ayizinyoko kisikushontsha imali yasesontweni sigereke qonyoko. Nasontweni mama. Awungithatha xa ukuthi umkhulu wakho simncabanga. Umkhulu imncabanga imali yasesontweni. Yikho wakulobolanga soze uyithona inkomo zami Hathi ngiliqamsa. Ufuna kusibona sigeke umdubulana bayathula mina sengwe nowabulala ubaba nizoyithele mama baka nomdubulo uyihlo manje ngiyeke ngidubule ngiyeke mama Baba sayizali kunela amaphoyisa. Hayibo mngani manje wena ngila esikhangeni. Hayibo uyenzani esikhangeni kumanda kanje ngizokubhela njama isizolifile. Hayibo ufile ubhongo kulawa amaphoyisa. Hayibo namaphoyisa nama. Hayibo ngani kuzakala
Mngani senkini. Nani? Wena wangaphi? Wena submit wena awunahlanya wena. Hayibo mngani uyaphi manje? Mina mngani ngiyahamba mina ngizophinde ngibuye ngiyabaleka. Ngiyabaleka kubaleka into enze abangi-understand bahlezi bangithethisa bangijabuza igezi zisho amaqeda bayangishaya mina ngiyahamba. Manje bazela laphi? Angazi ngizobona ukuthi ngiyala kuphi. Ngibani bayabulalana bayagwazana lapha usuku ngiyabulala hayi nandaba ngizobona. Yo wena. Ya ngifuna ukuzwa ukuthi thini ngivira khona manje. Unamanga namkhulu unamanga. Asemina. Azange ngibulalo azokulila semina. Azange isithinti udwamu. Ubulalile lelo anti. Wathi namhlanje lelo thuneni nje. Kama manga kokubambela kakhulu qinile. Mina ngifutshela manga. Malo mina gogo lo misizo yimina. Yo, akumbeka phansi tshela kwami ngimbulale. Ngitsengibulale lana ngeke. Ngeke bakadubula sonke la ekhaya. Yinto ayaziyo phela. Yinto ayaziyo phela makadubula sonke la endlini. Kuba lokho zamaphoyisa okukhipha abantu. Uyanyanyisa mina mntana ngamtshela inyanga ukuthi asikiphe lesiswini. Uyanyanyisa nje wena. Ayikho indaba yahle kanjani. Kulungile phela. Uyahamba azalana labantwana la kodwa uyivebe lona. Yivebe bese mahosha. Ngeke ngidubule. Vele dala ngifuni vele lo. Dala ngifuni vele noma ngangilala. Bangibulale vele. Vele. Bulela abantwana wena. Ayingeke mabhushi noma yini. Ayingabi. Maningabi. Lo mndeni udingisile. Angizokuhlanyela mina. Udingisile lo mndeni. Chathi nale bhenya. Wena kathi. Manje nangixosha. Hamba vele. Yasingela wena abathondile ngihambe ngephi. Ngiphuma la ngiphe umntwana kule ndlu ngihambe mina ngephi. hamba before sibulala. Buku mnandi mosingizela amasofa yithi. Buku mnandi. Wathi angindawo. Mina nje angindawo. Anginandaba noma nani. Hamba uhlela noThayila emthamthanda. Hamba uhlela noThayila. Miyazi ngicela imali ngifuna ukungiba manje mina ngenzeni? Hambe kuThayila. Hambe kuThayila. Uthela ungaphi? Ungenaphi uThayila? Ungena khona. Hayibo imali ukuthenga amathikisi nangixosha. Wena uthengisa amasofa la yithi khona uhambe uyowathengisa. Udizela amathikisi. Ayinakho nangicala ngemalini bayi. Wena mina sikushaya wena. Shaya ngakufuna abantwana banje mabhekhomba sovela. Anyindawo mina ngiyakho. Ukhiphala numesi, ukhiphala ba numesi angala nyakho mina ngizongiyela. Uyangithuka wena start time. Awusabi next by 5:1 zosenzani? Sibona. Hey, dula lena. Uzongcwaba lo Thayila wakho. Sambeni guys before basibona. Ngani, hayibo iphuma mina nje manje nganisa abantu nani. Ngani what the fuck? Ngani? Seyimoto. Ngani seyimoto manje mfana amaphoyisa phuma buleyo moto. Angazi vele yaqhamuka le moto. Yo mngani yesethu ungashoni. Hayibo mngani manje mawaya kenzakala ngani ithi zeribisho bami mnkuzi bangidubula ka20 bangiqasa 18. Sokulayisa la clinic bangithe operation. Mngani bakubami inkunzi manje ama operation base la clinic adura mazophathala kanjani? Yo bathi ngani hayibo yini bangizala la udubula esibhedlela. Ngani navalile amaphoyisa ngoDisemba. Yo ya chumso mina naye sajuli yabo. Uyajola wena mama. Uyajola. Mama ngixoli mama. Uyajola manje. Awumami nokuba na ukumethe uyajola. Awumami. Uyazi ngiyithatha futhi. Ngijala. Yabona wena. From today on asonga ngantala ndiyazi ukuthi ngithini. Abona yethu so yikho mama sethela. Yo shema skisi shemthum ube right. Siyafuna samthubule ama movie esitene kongo 5. Yo chumi asokushaya 5 kumele ngiphume ngaphandle. 5 nje bele ngilo sing live mama akangivumeli ngoba uthi kubamba inkunzi. Yo manje ke shemsizikhipha nini sizophuma nini soba 2. Yo ngathi. Phuma nini ma? What's up kaza lesitsha man? Msakho nomngane wami. Kamani. Nginyanga lakhanyisa ngiyabona. Asina nginyanga futhi ngiyona. Uyahlanga uzothatha nale phone yami. Mama ngiyaxolisa. Mama izaskizo kenzo skezi ziqongamthathe iminyango le phone. Umama engikhuluma nawe. Awumameli. Ngeza mama izinto ngiyacela athi ngizozela ifoni. From namhlanje sizothayela bese yazibashela. Na mama dokupholisela le calcium. Uzokusiza. Futhi futhi la. Futhi uthi uzogeza izinto. Akesho mishapu yena. Uzofrefa la phansi. Yeah na mama.
Chum, anasikhathi esiningi ne cela ukuthi uhambe ku-Instagram yami naku-Snapchat maceda ngiphostele iy'tori zami umama ngiceda ngidabule ngempama telefoni yami ngoba bengihle kamareni nami futhi uma imvela kathi ungibhayisile kumama ukuthi zange ngibhale homework yami i-technology so ucela ukuthi ungiphostele fast ne thank you ngiyabonga. Asis. Hayi yini ngasafiki manje mina. Hawu yeke ukuba negama uphuma kimi. Hey wena umvulu yenzani manje uzoyihlaza phambi kwami yenzani? Hayi ngiyacela ukuthi njani hawu. Ungasho mina uthanda ukuphumula nje mina thanda bekhuluma nedrama nedrama. Awunomona nje wena. Chomi uzile bathi anele pregnant mama. Msebani. Uthi hospitality. Isemajozi. Yeah. Ngiyakutshela wena. Ngihamba manga. Akuqiniso. Uyemazi umsenini. Angazi manje ngabhizi ekitchen angazi which day I think last week so angithi pregnant khona manje ngihambile waya office noyempayisi usemajozi. Angazi noma uyathinga im-ad khona manje. Yeah, ngiyenza khona manje wo. Hello. Uzile bathi sinenhlanhla pregnant umuntu useyosebenza. Mama wazoza pregnant angazi umntana khona bathi bayimbiza uThemkosi ayakho waqema kenzakaleni manje ngicabanga usebenza xa esikoleni angeke bangixoshe yazi department of education baqosha umntana kuphela mama ngizanga nesabana ane ningafundisi mina ane ngingathanda esikoleni mina sanje umntana lo yes ngiyanyi sanje manje ngibona ngathi ngiyahlanza yo yes ama kanjalo ukuthi guys uzamba ukuthi dulu mama ke kayi9 uzaba ngizi story set why amdubulile yeah chaza sho mama ke amfirst ukuthi abe nabantwana yena afuna kuba nabantwana so ushela ukuthi ufuna kumdubula mama ke ashone guys benazi ngimtshele amakho nomntwana uyamutshela ekhaba wonke yazaza ukhuluma kakhulu yeah so you got to mama ke kayi9 guys angazi usofuna ukudula mama ke kayi3 ekhaya namdubula kayi3 inhliziyo namdubula kayi3 nasenyaweni so yeah yeah izobaba ke naye wasidubula mina into engiyazi ukuthi uzamona ama-approach life for into engiyaziyo kuphela yeah and lezi for us keep mama ke bangafuni ukuthi asikhiphe yikho ke amdubula mama ke mama ke am first hayi la mntana lo isifele mos mntana lo serious yeah and ngizwile ukuthi bathi sabitha ubulele girlfriend yakhe le yes3 uzinhle oh yeah kubulele story leso yeah sakuthola bongazi Chuma kamambele bongazi phela bafana yamamlaba mbulala hayi umuntu yazikole umuntu kuphela bokangazi manje only matter time uzinto kunisi mkhulu kana umuntu akhe ngibona vele ukuthi iphaka nje asimameli manje buyazi singimfonele anya ayakulimaza yes lo mntana lo umbizele extra bangisela finish ngimaya yona ngithola uyenza uzomlimaza ufuna ngiyatshele mama Bizana amaphoyisa nani amkhonozela bizana amaphoyisa imali 6000 amdodzi ngiyifuna imali mtshela ke bona ibanele sizakho ngifuna manje mama uyetsho nje ikhadi lami ngenxa yakhe nawe bayibuya after 5 years of awungeke nje uyavumbuka nje ungenaphi wena afutheka yiko into ezongitshela yona nina yo ngaze ngasikhulisa ihama zabantwana yo zibilile mnteni That is the woman that has left the time. Khona manje ukuzo extrip. Last week asithatha lonke finish. Ngenxa yakho. Ngani kunewathana babo ngani ngayizona njani mina ngathi sistress angikwazi ukuthola ibreak yo mngani sizweni somntana ko 5 asasoli kokukhuluma ngicine kudala nganani yayini ngambala umsile bana ngibona kumsafonini yasisho bahlala lapha sabusanikazile izinto niwashila ngabe ngikhulula impani kokophi nabantu baka ngabisini nani sibanezana tani yanze sis ngicabanga ukuthi nabantwana yebo ngiyabo yasa manje sekuze kubaba lapha abathi uzumfulile ufuna ukuthi ukuphuza awumameli wena nogran mameli keleleke manje kuba jehle phakathi ngiyaniza ngenduku ngenduku ke mina manje ngikhathele ke ngibona ngoba ngikhathele yini what's yabani ngishaka ukuthi ngiyalenza ngithi Jimmy ame lapho Zinkinyo awuyini ngizale mntana ke singikwaza ngimistake manje angazi ngenzeni phuma igazi
Mama Chomi wangamisa esibhedlela. Why ungamisa esibhedlela? Chomi wami Chomi uvukile vele. Yo. Chomi ushonile. Chomi ushonile. Wow, wena. Uzimba Chomi. Chomi yaphi emini kanje? Chomi ngizomsebenzisa but so nje kumele ngifike early yabo. Check sana phezulu. Ngihlanganisa. Yes. Bethana ngibulali nasize noma yintana ngibulali. Ngihlanganisa kuqa amadolo, kuqa amafuna ukudula. Ngiyakwazi ukuguqa. Okay. Yes, ngathi na umuntu ofuna ukufa. Let's respond. Ngihlanganisa. Khona leyo chizo egqokile. Khumula. Iseke mbiwa Uthini? Khumula. Maqediselo lekepisi. Ulethelo lekepisi mawuqeda. Manje. Lethelo lekepisi. Chomi usemuhle. Chomi ngimuhle kanjani ngikhula ngiso. Excuse me, phethwe yini? Yo Chomi ngiphethe iflu, ngiphethe HIV, udokotela ngitshela ukuthi ngizale necancer, ngiphethe ikhanda futhi ngine-chicken pox. Yo Excuse simzoba right shit. Chomi ngize ngayinuka njengoba ngilale. Chomi nami ngathi kunuka kanjani lapha. Chomi userazi shit. Nginuka ngilakithi.